Mara zange sayenza next because besiyojayiva sonke. Utheni ngale kayi-two? Ngisho ukulala lokho ukuthi sishare umbhedo, not ukulala lokhu kwe-sex. Kuthiwa ikhona into enjalo, ungalala nomuntu nje undawo utshwala ningalalani. Nijola. Ngikhuluma iqiniso, baby. Ah, ungazongitshela into lokuthi ukhuluma iqiniso. Angibelieve lento oyikhulumayo. No. So Ubani leya uthe khona so le? Intombi yakho elale with someone for i-iPhone. My sister, Yebo. niyisebenzisile condom? Just answer this one. I'm gonna leave you alone. No, azange sithenge vele. Ngithi niyisebenzisile na? One last question. Phendula umbuzo wena. Yo, siyisebenzisile. Okay, bathi bayisebenzisile. Why ulokuthi manje, why ulokuthi awulalanga nayo? Enhle gi. And Hlanyisa lo mntwana. And umshaye the whole night. Yeah? Umuzwa ukuthi uthi Ukuthi ngikhulume mos, wena ufuna ukukhuluma, wathi loqabana. Mfethu. Mfethu, uthi angithi uthi ulale ku that boy's place. Usho ukuthi umshaye the whole night. For i-iPhone. Lokho awungijwayela kabi lo mntwana Akayitholanga. lo. For mahala, ngiyotshela mahala. Ama-round angaki for i-iPhone? Ungana condom futhi. Yo. Awusifebe wena. Azangisho kanjalo. Ah, Mina. ungathi Usho ushilo. bayisebenzisile. Kodwa Wena uyangicabangela. I wonder. Angikucabangeli. So ngicela umbuze ukuthi for i-iPhone bakile kama-round angaki? Angithi it's for iPhone. Uyayizwa ukuthi ama-round ayingakhi, ukuhlabeka iPhone. ingakhi lo muntu lo for i-iPhone? Yo. Hayi, shike imibuzo yakho nawe. Ah, ungathi imibuzo yami, ngifuna ukwazi. Angithi boyfriend. Angithi uthe le i-relationship yethu open. Kudala sijola, siphuma kude. So kusho ukuthini? Kusho ukuthi une-right yokuthi ulale nabanye abantu? For i-iPhone.